Kulamasonto azayo umfundisi uNkululeko Dlamini uzofundisa iseries ya 4 weeks. So ke namhlanje nje ngishumayela intshumayelo emiyodwa. Ngifisa ukukhuluma ngamandla kaMoya Engcwele. Cela sivule encwadini yezenzo ku chapter 1. Siqokisiwe amandla. Siqokisiwe amandla. Amandla lawo kufanele asinikeze isibindi empini yethu nesono. Amandla futhi kufanele asinikeze isibindi ekusebenzeleni uNkulunkulu. Encwadini yezenzo ku chapter 1 ngifuna ukufunda ke kusukela ku verse 4 kuya lapha ku verse 9. Mkwathi esahleli nabo wabayala ukuba bangamuki eJerusalema kodwa balindele isithembiso sikayise abasizwe ngaye ngokuba uJohani wayebhaphatisa ngamanzi kodwa nina nizakubhaphatiswa ngomoya ongcwele zingakadluli izinsuku eziningi. Labo ababebuthene lapho bambuza bathi, Nkosi, uzobuyisela yini umbuso kuIsrayeli ngalesi sikhathi na? Wathi kubo, akusikho kwenu ukwazi izikhathi noma imizuzu uBaba akumisileyo ngamandla akhe. Kepha nizakwamukeliswa amandla uMoya Ongcwele esefikile phezukwenu, nibe ngofakazi bami eJerusalema, eJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. Kwathi sekushilo lokho wakhushulwa bebuka ifu lamsusa emehlweni abo. Kepha nizakwamukeliswa amandla uMoya Ongcwele esefikile phezukwenu bese niba ngofakazi bami. uJesu amazwi akhe amanye amazwi akhe okugcina lawa ekhuluma nabafundi bakhe siwaqoshelwe futhi ngoba amazwi aqondene nathi. Ubathembisa ukwamukeliswa amandla uma uMoya Ongcwele esefikile phezukwabo. Bazonikezwa amandla khona amandla akade bengenawo uMoya Ongcwele engakafiki, okuzothi uMoya Ongcwele mayisefikile phezukwabo babe nawo. Khona izinto abakade bengakwazi ukuzenza uMoya Ongcwele engakafiki, okuzothi mayisefikile phezukwabo uMoya Ongcwele bakwazi ukuzenza, bazokwamukeliswa amandla. Uma upheqa ngale kuLuke chapter 24, ngithi ngale ngoba kahle kahle uLuke mayibhala uLuke lobhala incwadi yezenzo, kodwa mayibhala wabhala ivangeli likaLuka, wathi eshaya nje full stop evangelini laLuka, wasigoqa iscroll wasibeka eceleni, wadonsa esinye iscroll wathi izenzo chapter 1. Incwadi zombili ezabhalwa uyena futhi ivolume eyodwa amavolume amabili encwadini eyodwa le. Mawufunda kuLuke 24 uthola amanye amagama aqhubeka akhuluma ngayo yona lento uLuke ayishoyo lapha yokwamukeliswa amandla. Ku verse 45 uthi wayeseyivula imiqondo yabo ukuze bayiqonde imbhalo. Wathi kubo, kulotshiwe kanje ukuthi uKristu uza kuhlupheka avuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu, kushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka kube ngukuthethelelwa kwezono ezweni zonke, kuqalwe eJerusalema. Nina ke ningofakazi balezinto. Sengiyathumela kini isithembiso sikaBaba, kodwa hlalani emzini iJerusalema lelo, nize nembathiswe amandla avela phezulu. Hlalani emzini leli dolobha nize nembathiswe amandla avela phezulu. Nizakwamukeliswa amandla uma uMoya Ongcwele esefikile phezukwenu. Lindani nize nembathiswe ngamandla. Jesu bathembisa ukwamukeliswa amandla
ubethembisa ugqokiswa amandla njengengubo abafundi bakhe. Amen. Ileyo nto ke bangcwele engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje. Ngifuna sikhumbuzane ngalamandla uNkulunkulu asesinikeze wona, ngalamandla esiwagqokile njengengubo. Kwezinye izikhathi siyawakhohlwa. Umuntu uyakhohlwa ukuthi ugaqile, uhlomile la unesibhamu. Angazi abanjwe inkunzi yaphucwa yonke into anayo, ethuswa nje ngempama. Athi ufana zokuhlephula ngempama uletha la iphone. Athuka umuntu ayidedela ifoni akhohle ukuthi ugaqile la esikhulu isibhamu. Kuyenzeka na kanjalo kubazalwane. Bathuke makufika ilingo ibhube silibhodla. Athuka umzalwane angezonweni, athuka umzalwane angamsebenzeli uNkulunkulu ngoba uyalibala noma akakazezwe, uyakhohlwa amandla uNkulunkulu amnikeze wona. Siyakwamkeliswa amandla, uMoya oNgcwele sefikile, niyakwembathiswa amandla. Amandla amaningi kokhulunywa ngawo kanjalo. Yabona mase kuthiwa uwambethe amandla njengengubo. Kusuke kwamandla amaningi lawo, akusilo iconsi lamandla elisephaketheni, amandla agcwele kuwena okumele ngabe ukwazi ukwenza izinto ezinkulu ngawo. Ngaphambi kokuthi ngikhulume ngalezi zinto ezinkulu ezenziwa ilamandla, ngifuna ukubala ezimbili zazo. Kodwa ngifuna uqale ngibuze umbuzo ukuthi ngoba isithembiso kusobala la ukuthi si directwe kubapostoli. Khuluma nabapostoli ababe u11 ngalesikhathi, babezokhetha omunye uMatthias replace uJudas babe u12. Umbuzo engifuna ukubuza ukuthi siya applya yini nakuthina esingesibona abapostoli? Ku right yini ukuthi ngithathe lamagama ukuthi nizwakwamkeliswa amandla, uMoya oNgcwele sefikile, nizombathiswa ngamandla, ngwa-applye kulona lonke ibandla, ngingawa-apply nje kuphela kubapostoli? Ikhona i-argument maqondana naleyo nto leyo. Mawuzwa kuthiwa kunamabandla aPentecostal na charismatic, okuyayithiwe ngezulu amabandla kamoya, igama lingekho ke right. Ngoba ithina amabandla kamoya esihamba ngezwi likaMoya oNgcwele. Kodwa kuyayithiwa amabandla kamoya, amabandla aPentecostal afundisa wona ukuthi umzalwane uyasindiswa bese ngelinye ilanga mhlambe ngokuthandaza kwakhe nokumfuna uNkulunkulu bese yagcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele noma angagcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele. So khona abantu abasindisiwe kodwa abangawatholile lamandla uJesu akhuluma ngawo. Khona abantu abasindisiwe abangambathisiwe amandla kaMoya oNgcwele. Kukhona amabandla afundisa kanjalo. Thina sibona sengathi isithembiso lesi esi-applya kuthina sonke njengabazalwane. Thani ngikunikeze izathu ezimbalwa nje ezenza sikholwe leyo nto. Okokuqala, uJesu uthi mayikhuluma ngalamandla lapha ku verse 5 kwizenzo chapter 1, uthi ngokuba uJohane wayibhabhatisa ngamanzi kodwa nina niza kubhabhatiswa ngoMoya oNgcwele zingakadluli izinsuku eziningi. uJohane wayibhabhatisa wonke umuntu owayeza ephenduka ngesikhathi ebhabhatisa lapha eJordan. Ngakho njengoba uJohane wayenze njalo, bese lamandla ukunikezwa kwawo kufaniswa nombhabhatiso kaJohane, inkathi kukhomba ukuthi nabo bonke abaphendukayo beze kuJesu bayobhabhatiswa ngoMoya oNgcwele. Abekho babeza kuJohane bahambe bengabhabhatisiwe, abekho nabeza kuJesu bahambe bengabhabhatisiwe ngoMoya oNgcwele. Bonke abantu abasindisiwe, bonke abantu abaphendukile ezonweni zabo bazalwa ngokusha bayabhabhadiswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Futhi mawubuka laphana ku verse 6, abafundi uma beyizwa into yokubhabhadiswa ngoMoya oNgcwele bayi-associate nendaba yokubuyiswa kombuso kuIsrayeli. Bathi ku verse 6 bambuza bathi, Nkosi, uzowubuyisela yini umbuso kuIsrayeli ngalesi sikhathi na? Ngoba kukhona into ababeyazi eyayiprofethiwe, yaprofethwa umprofethi uHezekeli ku chapter 36. Noma ungavula ngikufundele nje, wayi-associate indaba yokuthulwa koMoya oNgcwele
nokubuyiswa kombuso ku-Israyeli uNkulunkulu ezo-establisha umbuso wakhe. Noma uJesu ebatshela ukuthi akusikho kwenu kwazi izikhathi kodwa sasikhona isiprofethi sasiveza lokho yingakho babembuza uJesu. Leso siprofetho ke sasiveza ukuthi uNkulunkulu uzowuthulula kuwona wonke uIsrayeli umoya wakhe ongcwele okuveza ukuthi kubona bonke abantwana bakhe. Mangikufundela uHezekiel 36 uverse 22 ngalokho yisho kuyo indlu yakwaIsrayeli uthi isho kanje inkosi uSimakade ithi angikwenzi lokhu ngenxa yenu ninandlu yakwaIsrayeli kepha ngenxa yegama lami elingcwele enihlambalazileyo ezweni lapho benikade nikhona. Athi verse 25 ngiyakunifafaza ngamanzi acwebecwe nihlambuluke nginihlambulule kukho konke ukungcola kwenu nakuzo zonke izithombe zenu. Ngiyakunika inhliziyo entsha ngifake umoya omusha ezibilini zenu. Ngiyikhiphe inhliziyo yetshe emzimbeni yenu nginike inhliziyo yobuntu. Ngiyakufaka umoya wami ezibilini zenu ngenza ukuba nihambe ngezimiso zami niyakuyigcina izehlulelo zami futhi nizenze. Niyakuhlala ezweni enganinika okhokho benu nibe ngabantu bami mina ngibe nguNkulunkulu wenu. Abafundi bakaJesu babesazi lesiprofetho. Isiprofetho esikhomba isikhathi sokufika kukaMesiya nokuthi kuyokwenzakalana. uNkulunkulu uthembisa uIsrayeli ukuthi uyobaguqula. Uyoqala bahlambulula xola izono zabo kungathi ubahlambulula ngamanzi acwebile bese yabaguqula banikeze inhliziyo ezintsha nomoya omusha wathi uyofaka kubona umoya wakhe. Maye uJesu ekhuluma ngokufika kaMoya oNgcwele bezobhabhatiswa ngaye abafundi bakaJesu bakhumbula lesi siprofetho lesi sebeyabuza ukuthi manje uEzekiel wayithe nje kuverse 28 niyakuhlala ezweni engalinika okhokho benu nibe ngabantu bami mina ngibe uNkulunkulu wenu nokunye okuningi okulandelayo uma uqhubeka naleso siprofetho okuveza ukuthi uNkulunkulu uyobuyisa impumelelo kaIsrayeli aphinde abagone babe ngabantu bakhe abenze baphumelele kuveza umbuso uNkulunkulu ayezowakha kaIsrayeli. Bathi bona ke njengoba uthi uyosinika umoya ongcwele manje ingabe sekuyisona leso sikhathi. Into engifuna uyibone mina ukuthi la abakhotha khona ila okwakuthiwe yonke indla kwaIsrayeli izothola umoya ongcwele bonke abantwana bakaNkulunkulu bazothola umoya ongcwele ngakho lesiyasithembiso esabo bonke abangabantwana bakaNkulunkulu. Niyayizwa leyo nto bathanda? Ba wrong abaPentecostal mabethi kukhona umuntu ozelwe ngokusha kodwa ongabhabhatisiwe ngomoya ongcwele. Isithembiso esethu sonke kanye nabantwana bethu. Enye into engenza ngibe naleso siqiniseko khona encwadini yezenzo uma uLuke eqhubeka eyixoxa le ndaba yokusebenza kaMoya oNgcwele empilweni zabafundi bakaJesu ufika ku chapter 11 mhlawumbe uvule khona ngoba useduze lapha encwadini yezenzo. Mayifika ku chapter 11 ukhuluma ke manje ngokuphenduka kukaCorneliyo. Corneliyo wayengesiyo umJuda engesiyo umpostoli indoda nje ongayifanisa nathi amaZulu yayingaphandle kwesizwe sakaIsrayeli ingesiyo umpostoli futhi isindiswa kamumva umoya ongcwele sefikile. Uthi ke uPetru kuverse 15 mayiseyixoxa indaba kaCorneliyo uthi ngathi ngisaqala ukukhuluma ebatshela ivangeli umoya ongcwele wehlela phezukwabo njengalokhu kwenzeka nakithi ekuqaleni. Umoya ongcwele wehlela kubantu bezizwe waye umRoma uCorneliyo abangesiwa amaJuda wehlela kubantu abangasiba abapostoli ngendlela efanayo nendlela ehlela ngayo kubapostoli. Ngicathi indlela kaNkulunkulu yokusikhombisa ukuthi le yanto kwakungesiye abapostoli kuphela eyethu sonke esikholwa uJesu njengoCorneliyo. Uthi kuverse 16 ngase ngilikhumbula izwi inkosi yalikhuluma ithi uJohn wayibhabhatisa ngamanzi kodwa nina nizakubhabhatiswa ngomoya ongcwele. uPetru uthi lento eyenzeka kuCorneliyo ilento uJesu athi izokwenzeka kuthina wayifanisa nombhabhatiso kaJohani. Indaba
yokubhabhadiswa ngomoya engcwele, just like bonke ababeza kuJohane babebhabhadiswa ngamanzi, bonke abeza kuJesu babhabhadiswa ngomoya engcwele, including oKhoneliya, abantu abafana noKhoneliya, nakubona kunjalo. Bese kuverse 17 athi ngakho ke uNkulunkulu ebanikile isipho njengathi esakholwa inkosi uJesu Kristu, pho ngiubani ukuba ngivimbe uNkulunkulu na? Sebekuzwile lokho bathula du, khona abantu ababemphikisa uPetru bethi wena uhambe waya kubantu bezizwe ubuyenzelani leyo nto. Bathula bathi du, bamdumisa uNkulunkulu bethi impela uNkulunkulu banikile nabezizwe ukuphendukela ekuphileni. Lento yokunikezwa umoya engcwele into ehambisana nokuphendukela ekuphileni nakubantu bezizwe ngelanga owaphenduka ngalo, noma ungazi wabhabhadiswa ngomoya engcwele, wagcwaliswa ngamandla kamoya engcwele, wembathiswa amandla ngaleli langa owasindiswa ngalo wena. uNkulunkulu wathumela umoya wakhe wazongena empilweni yakho, wamkeliswa amandla, wawambathiswa sengathi ingubo. uPaul uyayiconfirma lento mayikufundela ivesi lokugcina nje before sidlule phambili ekwachazeni lamandla. Uthi ku 1 Corinthians 12 uverse 12, njengokuba umzimba umunye kodwa unezitho eziningi, nakuba izitho zonke zomzimba ziyiningi kepha zingumzimba munye, unjalo ke noKristu, ngokuba thina sonke sabhabhadiswa ngamoya munye ukuba sibe mzimba munye, noma ngabe singabaJuda noma singamaGriki noma siyiqila noma abakhululekileyo, sonke saphuziswa moya munye. Thina sobangaki sabhabhadiswa? Thina sonke utshela abazwana baseKorinte, akekho umuntu osebandleni osindisiwe ngomoya ongcwele. Uthi kwenye indawo uPaul emayikhuluma ngayo athi bonke abangenawo umoya kaKristu abasibo abakaKristu. Ngamanye amazwi bonke abangabakaKristu banaye umoya kaKristu. Amen. Ngakho sisehlisheni leyo ukuthi lesasethembiso esethu sonke thina esindisiwe. Manje ke ngifuna ukukhuluma ngokuthi yini lamandla. Angithi bekuthiwe sokwamkeliswa amandla, nizokwembathiswa ngamandla. Yini lamandla? Enzani lamandla? Ngiyafisa ukuthi uzizwe unamandla, uzizwe upowerful. Uyazizwa upowerful? Hayi, abanye abazizwa bepowerful, zizwe untekenteke. Ingakho unqena nokuzama, ngoba nje awuzwe ngathi khona into wena ongayenza. Makhulunywa ngezono, awukade zaze ngihlula mina. Usuwaze wakhola ukuthi uyozufu nje uziyakuhlula futhi ayikho into ongayenza. Uzizwa ubuthakathaka maqondana nezilingo obhekene nazo. Kukhona nabantu abangasindiswa bevinjwe lento. Ngiyakhumbula nami nganginjalo. Zazithi izingane esikoleni ngasindiswa esikoleni ka grade 11 no 16. Zazithi izingane kulabo babesindiswa esikoleni bathi sibanika until December lapha. Babona January ukuthi khona lento yabo. Nami ngiyisaba leyo nto. Ngisaba ukuqala into mase kufika imbhiyozo kaDecember ngihluleke. Ngibuye ngoJanuary sebe ngikhomba ngemini yo5 betibheka sitheni kuwena. Abeze insindisweni ngoba bayasaba ukuthi bazohluleka, bazoyithini inkanuko zabo, bazowathina ama habits abo amadala, bazowanqoba kanjani. Bazizwa bebuthakathaka, nabazalwane bakhona abanjalo sebagcina behleli kuwona abazalwane ngoba bazizwa bebuthakathaka. Ngifuna ukuthi kuwena unamandla, you are powerful. Mhlawumbe ukuthi awazi noma sewulibele. Kanjalo nokusebenzela uNkulunkulu. Khona abantu abanqenayo ukuzama noma yini for uNkulunkulu. Uyasaba
abantu ngevangeli ngoba mhlawumbe abantu bayasindiswa makushumela obani abacabange kodwa ngiboni kumina hayi ngeke bayasaba ukusebenzela uNkulunkulu ebandleni ngoba abantu bakhule enkosini ngenxa yeziphiwo zalabanye abazalwane kodwa okutheni okungakana okungenziwa yimina khona abazalwane abacabanga kanjalo ngifuna ukukukhumbuza ukuthi unamandla okuzenza zombili lezi zinto unamandla okunqoba izono zakho unamandla okwazi ukusebenzela uNkulunkulu usize ake siwabukele eduze la umavesi kwizenzo chapter 1 uverse 8 kepha nizakwamukeliswa amandla umoya ongcwele sefikile phezukwenu bese niba ngofakazi bami lamandla azonenza nikwazi ukuba ofakazi bami ngoba uJesu wayibona ukuthi ngeke babe ofakazi laba ngalawa wabamandla enyama amagwala angasukumi phansi bahlakazeka babaleke mase kunzima ekhumbula uJesu eboshwe bahlakazeka bonke naba belandela uPetru noJohane badelele kude ebuqamama wabuzwa uPetru wathi wengathi kodwa we behamba naye waphika ebuzwa intombazane nje ayingeke utho eyayisigqila phika inceke kaNkulunkulu yaphika yazi yathuka inhlamba ithukile igcwele uvalo wayengeka zabe ufakazi embusweni wamaRoma uPetru igwala kodwa wayigcwele ingcono labanye babengekho nokubakhona ecaleni babaleka bagcwala izintaba mabesuka lapho bayibuyele kwicareer yabo ye-fishing bahamba bayoba bayiyeka lento kaJesu le ngoba lento inengozi lento yaboshwa yabulawana la siyayishiya phansi nalento babengeke bakwazi ukuba ofakazi bakaJesu uthi uJesu kubona ke nizokwamukeliswa amandla khona nizokwazi ukwenza umsebenzi wokuba ofakazi bami amen lento kuba ofakazi iphethe izinto ezimbili kuyona engifuna ukuyiveza masinyane okokuqala mawuzoba ufakazi kaJesu kusho ukuthi kufanele ube necharacter ethize ngeke ube ufakazi kaJesu o-effective abantu abamthembayo uma ukhohlakele empilweni yakho uma uJesu ebathembisa amandla okwazi kuba ofakazi wayebathembisa amandla okwazi ukunqoba izono empilweni yabo babe necharacter ezokwazi ukuba ekafakazi oqandula ikhanda fakazi othembekile ngeke bakukholwa abantu ukhuluma ngoKristu oNkulunkulu ongcwele wena ube wonakele empilweni yakho indaba kuba ufakazi iza nokwakhiwa kweyakho impilo yokuqala ngakho lesethembiso isethembiso sokubaguqula ama-character sokubenza banqobe izo abathembekile amen futhi mawukhumbula lapho esifunde khona kuHezekeli ubesho njalo noHezekeli manje ithi ngikukhumbuze ubethe kuvesweni 6 wakhona ubethe kuvesweni 6 ngifake umoya omusha ezibilini zenu ngiyikhiphe inhliziyo yetshe emzimbeni wenu nginike inhliziyo yobuntu ngiyakufaka umoya wami ezibilini zenu ngenze ukuba nihambe ngezimiso zami niyakuyigcina izehlulelo zami futhi niyifeze amandla kaMoya oNgcwele enza umuntu ahambe ngezimiso zikaNkulunkulu enza umuntu inehlulelo zikaNkulunkulu futhi ayifeze ma usuwamkeliswe uMoya oNgcwele wamkeliswe amandla okunqanda okuqeda ukugolozela izimiso zikaNkulunkulu wena unawo amandla manje okuyinqoba lento ekwenza ungafuni ukuliphila izwi likaNkulunkulu unawo amandla okuyinqoba lezi zilingo ezenza
ukwenza okuphambene noNkulunkulu kubukeke kukuhle kumnandi kungaresisteki. Unawo amandla okuresist isono, unawo amandla okunqoba izilingo. Uyakwazi wena, you are able ukuhamba ezimisweni kaNkulunkulu. Ungakwazi ukuthi no kwinyama yakho, kunoweko kwangempela, kunqabeko kwangempela. Ungayigolozela inyama futhi igolozeleke ihlehle. Ingakho iBhayibheli lithi resist the devil, melanani noSathane, bese lithini khona uyakunibalekela. Uyayizwa leyo nto? Uqaqile. Mawungasubeke isandla la enqulwini ingahlehla lento le. Utetela yonke into nje ngoba ulibele amandla nawo. Lamandla kuwe, amandla akwazi ukwenza uhambe ezimisweni kaNkulunkulu, uyigcine izehlulelo zakhe, uyifeze. Ungaphila ubungcwele wena. Ungakwazi ukuphila ubungcwele. Nanoma iziphi izilingo nezono nalezi sezithandele kuwena, ama habits amadala asaba yikhokho la ebhodweni lakho engasuki ngamandla kwenyama, kodwa ngasuka ngamandla kaMoya Engcwele. Awekho ama addiction angahluleki nxa umuntu esesindisiwe. Nahlula ama rehab, nahlula abazali, ahlula othisha, ahlula neyakhe imizamo. Mase kunamandla kaMoya Engcwele, zonke izono ziyanqobeka. Umuntu uyakwazi ukuhamba ezimisweni kaNkulunkulu. Indoda iyakwazi ukuba indoda kaNkulunkulu. Sisale emumva inkanuko zobudoda. Umuntu wesifazane uyakwazi ukuba umama, intombi eyesaba uNkulunkulu ephila ngobungcwele. Kuyenzeka ngamandla kaMoya Engcwele. Nizakwamkeliswa amandla, nizokwembathiswa ngamandla enza nikwazi ukunqoba izono ezimpilweni zenu. Ngakho asingakholwa bathandekayo uma izwe lisitshela ukuthi wonke umuntu unento zakhe, nawe unezakho. Akekho ongcwele. Yabazi masibekhuluma njalo abantu, akekho vele ongcwele. Nawe uzoduduzeka ushushuzeleke esonweni sakho, usamukele ukuthi should nami esami lesi. Vele wonke umuntu unento zakhe, nami esami lesi, shuthi nje siyototoba naso size siyongena ezulwini. Ungayikholwa leyo nto. Amanga lawo aqanjwa uSathane ekuthusa ngempama uphethe AK-47. Libhodla ibhubesi nawe usubmit ngempela ngoba walibela amandla uNkulunkulu akunikeze wona. No, azikho izono kwezakho. Zonke ungayinquma uyibulale, zonke ziyabethelwa esiphambanweni, zonke ziyashiyeka ngamandla kaMoya Engcwele. Ngakho iba confident ekulweni nesono. Ube nento ethi kuwena, yes, ngingayinqoba ezami izono. Lama addiction lawa, lezi zinto ezingihlulayo noma sezingihlula iminyaka, nginamandla okuyinqoba. Kuyenzeka ngoba sembathiswe ngamandla. Then ngefunda ukuwasebenzisa lamandla. uMoya Engcwele yena lo ongamandla ethu usibhalele nencwadi. iBhayibheli lamazwi kaMoya Engcwele liyi-instruction manual yokuthi lamandla kuphoka kanjani kuwona. Ukuze abantu mase bekhuluma tap into it. Bona bethinta ezinye izinto kodwa. Thina we tap into lamandla kaMoya Engcwele. Makuthiwa plaga. Donsa intambo yakho yeplug uyiqhuma kulanto switch ibutton on ubone kukhanya ngempela empilweni. Bona noma besuka besho kunye kodwa leyo nto iya apply la. uMoya Engcwele ezwini lakhe uyasifundisa ukuthi lamandla asetshenziswa kanjani. Mawulitadisha iBhayibheli ulifunda izwi likaNkulunkulu uyathola nokuthi lesi sakhe isono sinqoda kanjani. Uthena uMoya Engcwele
ngale yakho into, ngoba lezo zinto ayishilo zihamba namandla akhe. Mawusuzazi usuzenza ubona wenza kwenzeka ngempela. Musu uthatha amazwi akhe ehlangene namandla akhe ubone kuyeka phambili okwangempela endabeni yokunqoba isono. Amen. Niyakwamukeliswa amandla, niyakwembathiswa ngamandla. Into esibili eyenziwa ilamandla lawa asinikeza ama-abilities, iphiwo, amandla okwazi ukusebenzela uNkulunkulu ukuze kwakhiwe, kulekelelwe, kusizwe abantu bakaNkulunkulu. Mayethi niyakwamukeliswa amandla bese niba ofakazi bami. Lento kuba ofakazi sekoqala iphethe ubolo character okufanele ube nayo ukuze ukwazi ukuba ufakazi. Nasenkantolo akathembakali ufakazi oyisikhini uthi innocent ayi. Ukuba ufakazi iza nokuthi ekhona phela kufanele bakwenze bona, kwakufanele bashumayele ngendaba yempilo kaJesu, izinto ayifundisa, imisebenzi yamandla ayenza, bashumele ngokuhlupheka kwakhe nokufa kwakhe, bashumele ngokuvuka kwakhe ekufeni. Babebizelwe ukufakaza ngalezo zinto. Siyazi ukuthi uJesu wenzani ngoba lamadoda afakaza. Siyazi ukuthi wathini ngoba bafakaza ngalokho. Siyazi ukuthi wafa okwangempela, siyazi nokuthi wavuka ngosuku lesithathu, siyazi nokuthi wakhuphukela phezulu ngenxa yobufakazi balamadoda. Bona babebizelwe ukwenza lowo msebenzi. Umoya oNgcwele wayezofika ezimpilweni zabo abanikeze amandla okwazi ukushumayela, okwazi ukumemezela, baze benze nezimangaliso ezazenza abantu bakholwe ukuthi leli ivangeli elisha elishiyelwa yilabantu liyiqiniso ngempela. Ubheke noNkulunkulu yabafakazela ngezimangaliso, baze babhala nezwi likaNkulunkulu. iTestament elisha salibhalelwa yibona. Iphiwo lezo umoya oNgcwele athi mayifika wayinikeza lamadoda lawa. Amagwala aphenduka ofakazi abancamela ngisho ukufa kunokuthi bamphike uJesu. OPetru babulawa kabuhlungu, apostoli bonke weMathayati ngaphandle mhlambe kaJohane mhlambe wayefele semdala, kodwa bonke abanye babenqunywa amakhanda, bebulawa, bethelwe iphambanweni ngenxa yobufakazi ngoJesu. Lawo mandla okwazi ukuyinikela emsebenzini kaNkulunkulu, babekezele noma uletha ubunzima, ilamandla umoya oNgcwele abanikeza wona nxa efika ezimpilweni zabo. Amen. Nathi mase sibhabhadisiwe ngomoya oNgcwele ngelanga esindiswa ngalo, noma umoya oNgcwele thina engasibizelanga ukuba ofakazi ngalendlela bona babebizwa ukuba ngofakazi ngabo, kodwa nathi kunomsebenzi umoya oNgcwele afuna siwenze. Kuneziphiwo asinikeza zona umoya oNgcwele. Uthe lapha ade kufundela khona ku 1 Corinthians 12, uPaul bethe ku verse 13, ngokuba sonke sabhabhadiswa ngamoya munye ukuba sibe mzimba munye, noma ngabe singabaJuda noma singamaGreki, noma siyiqila noma singabakhululekileyo, sonke saphuziswa moya munye. Sonke sabhabhadiswa ngomoya oNgcwele, sawuphuziswa lo moya ungaphakathi kwethu, umoya oNgcwele. Sawamukela lamandla, sembathiswa ngamandla. Bese ku verse 27, manje ke nina ningumzimba kaKristu, yilowo nalowo uyisitho nabanye. uNkulunkulu ubekile abathile ebandleni, okokuqala abapostoli. Uyayibona leyo nto? Abapostoli ba umzimba kaKristu, nabo babhabhadiswa ngomoya oNgcwele, baphuziswa umoya oNgcwele, base beba namandla okwenza umsebenzi wobupostoli. Okwesibili abaprofethi, babesebenzisana nabapostoli iTestament elisha lingakabhalwa, bebeka izisekelo zebandla. Okwesithathu abafundisi, abaqhubeka ke emva kokubekwa kwezisekelo befundisa ibandla, sekubhaliwe belichazela ibandla, belihola ibandla. Bese kuba yilabo benza imisebenzi yamandla. Ngezikhathi abapostoli bebebaningi abantu ababenza imangaliso, kusafakazelwa leli ivangeli lalilisha. Abanye babe neziphiwo zokuphulukisa, iziphiwo zokusiza eziqhubekayo ke zona, ngoba ukusiza kuhleze kufunakala ebandleni, ukulekelela ngayo yonke indlela. Ingakho ngiyaye ngithi mina
uma kuthiwa kukhulunywa ngokwakhiwa kwebandla kukhulunywa ngokusizwa kwabazalwane ukuthi bakholwe, baqhubeke ekukholweni, babekezele ekukholweni, bathokoze enhluphekweni, bangahlehlele emumva, bakhule enkosini. Yonke into edingakalayo ukubasiza abantwana bakaNkulunkulu naye lapha ibalwa la sonke singena khona. Iphiwo zokuphatha, administrations, ukuhlelwa kwezinto, amakomiti, ukorganizwa kwezinto, ingaba amakomiti ezimali, amakomiti omama, amakomiti aba Sunday school, abantu abasha, noma yini abantu abayihlanganisa ihlangana ngempela, isiphiwo esifanayo naleyanto yanikezwe abapostoli. Lawa amandla enza abapostoli babe abapostoli, babe ofakazi. Iwona lamandla enza abanye babe abafundisi. Iwona lamandla enza abanye bakwazi ukusiza ebandleni likaNkulunkulu. Iwona lamandla enza abanye bakwazi ukucoordinate izinto nama administration ahamba nalezo zinto. Uthi verse 29, ngabe bonke bangabapostoli na? Bonke bangabaprofeti na? Cha, impendulo cha. Asibona abapostoli sonke, asibona abaprofeti sonke. Bonke bangabafundisi? Cha, asibona abafundisi sonke. Bonke bangabenza imisebenzi yamandla? No. Bonke baneziphiwo zokuphulukisa? Bonke bakhuluma ngezilimi? Cha, akusithina sonke esinikwe lezo iziphiwo. Bonke bayahumusha na? No. Ngakho ke langazelelani iziphiwo ezibalulekileyo, kanti ke ngiza kunikhombisa indlela okuyiyona enhle kakhulu. Bese chapter 13 ebatshela ngokuba abantu abanothando basebenzisa iziphiwo zabo ngothando. Langazelelani iziphiwo ezibalulekileyo, iziphiwo ezakha ibandla. uNkulunkulu anikeze zona lamandla kaMoya oNgcwele enwamukelisiwe, ayiveze empilweni zenu khona nizokwazi ukusebenza umsebenzi wokusiza abantu basindiswe, abantu bakhule enkosini. Sinamandla bazalwane okwazi ukwenza umehluko embusweni kaNkulunkulu. Ngelinye ilanga uJesu esebuyile, zagoqa izinto ngokwasemhlabeni, sesemazulwini, siphelelisiwe isibalo sabantu uNkulunkulu abasindiswe. Kuyobe kukhona abantu okwazi ukubakho ukuthi bala eJerusalem elisha basindisiwe, sebeyobusa noKristu ngunaphakade ngoba nawe walekelela. Lo mbuso kaNkulunkulu khona izitini ezabekwa uwena, khona amawindi afakwa uwena, khona usimende wahlanganiswa uwena. Njengoba ithempeli likaNkulunkulu seliphelele, umbuso kaNkulunkulu usuwakhiwe, wena unamandla okwenza izinto ezidlulayo emathuneni, eternal. Unamandla ukucontributor ekushintsheni kweimpilo zabantu ngendlela eguqula idestiny yabo, bangaye esihogweni abantu baye emazulwini. Wena uyakwazi ukwenza lokho, umbathiswa amandla. Amen. Nawe sonke, usho njalo kuverse 13, sonke sabhaphatiswa ngamoya munye. uPetru lento yamenza akwazi ukwenza izimangaliso, akwazi ukushumayela kusindiswa abantu abawu-3,000, avuse nabantu abafile, abekezelele nokufa ngenxa kaJesu. Nami lawo mandla akimi nakuwe nakuwe. Sonke sabhaphatiswa ngamoya munye. Ingabe umpostoli, ingabe umprofeti, ingabe umfundisi, ingabe umuntu osizayo, ingabe umuntu ocoordinateayo, ingabe ohlabelelayo, ingabe owenzani, sonke sinamandla afanayo. Awu bazalwane, niyayizwa lento? Awukho ntekenteke wena. Khona izinto ezila kuwe bathi dynamite, dynamite, power. Amen. Manje suke sibaye kanti amagama ethu lawo. Izilogeni zethu lezo. Sembathiswa amandla, sigcwalisiwe ngamandla ukuze sikwazi ukunqoba izono zethu, sifunde, sikhule ebungcweleni. Sembathiswe ngamandla, sigcwalisiwe ngamandla ukuze sikwazi ukumsebenzela uNkulunkulu ezimpilweni zethu. Ngakho sisukumeni bangcwele, sibe confident. Ngisabe ukuthi abantu bazothini, uthemba ukuthi uNkulunkulu othe unamandla uzokusiza futhi ukwazi ukuwasebenzisa. Amen. Asithandazeni.